Kanjena wayesesuka nawomalokazana bakhe ukuba abuye ezweni lakwaMowabi, ngokuba wayezwile, he heard, she heard, wayezwile ezweni lakwaMowabi ukuthi uJehova uhambele abantu bakhe ukuba abaphe ukudla. Wayesuka nawomalokazana bakhe ukuba abuye ezweni lakwaMowabi, ngokuba wayezwile, she heard, phakathi ezweni lakwaMowabi ukuthi uJehova uhambele abantu bakhe ukuba abaphe ukudla. Father, we thank you for your word in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Khuluma ngalo, Nkosi, simlalele ngoKristu Jesu iNkosi. Amen. La sifunda khona, bazalwane, sithola iBhayibheli lithi kwakunendoda, his name was Elimelech. Le ndoda yayinonkosikazi, igama lankosikazi wakhe kwakunguNaomi. Bobabili le-couple yombili yayinamadodana amabili. Eyokuqala indodana kwakuwuMahloni, eyesibili indodana kuKhiliyoni. IBhayibheli lithi bobawu-4 babehlala endaweni yaseBethlehem, Judah. Now I want us to check lamagama omabili. Ngifuna sibheke igama elithi Naomi and then sibheke igama elithi Bethlehem, Judah. So the igama elithi Naomi lisho the pleasant one. So igama elithi Naomi lisho umuntu who is happy. Igama elisho Naomi lisho umuntu who is satisfied. Igama elisho Naomi lisho umuntu who is enjoying. Now bese ke sibheka leli gama elithi Bethlehem, Judah. The word Bethlehem, Judah lalisho ukuthi leyo ndawo, it was the house of bread. Leyo ndawo kwakuyi house, kwakuyindlu noma kwakuyindlu ye provision. So uNaomi uhlala endlini ye provision. So I want to believe ngenxa yegama lakhe, in the same house they were happy, and in the same house they were satisfied, and in the same house they were enjoying life, because in the same house there is bread and in the same house there is provision. Nikhona, bazalwane? Ya. Now iBhayibheli ke lithi ke kwenzeka in the same house kwaba nendlala. In the same house la khona bejabula khona, la khona be-enjoya khona, la khona beba satisfied khona, but in the same house famine came. Kwafika indlala in the same house. Indlala yangafika ngaphandle, indlala yafika emzini wesinkwa. Igama langashintsha ukuthi semzini wesinkwa, but the situation yasemzini wesinkwa yashintsha. The situation yasemzini yesinkwa yashintsha igama elichaza uNaomi. Bangabe besajabula ngenxa yendlala, bangabe besaba satisfied ngenxa yendlala khona, bazalwane. Now ke lisikithi iBhayibheli ke emveni kwaleso situation, emveni kwaleso sigaba abadlula kuso, indoda uElimeleki, lithi iBhayibheli wathatha umndeni wakhe ngenxa yesimo ababhekene naso eBethlehem, Judah. Wathatha umndeni wakhe wehlela ngezansi endaweni yakwaMoab. Leli gama elithi Moab lalisho the place where people are serving gods, where people bekhonza khona oBhali no Ashera. So this guy took his family from endlini la kunegama likaJehova. Wasuka ngenxa yesituation, wehlela ngezansi, waya la kukhonzwa khona oBhali noAshera. Help me, Lord, help me, Lord, help me, Lord. Lithi iBhayibheli, emvweni kokube sefikile lapho khonzwa khona oBhali noAshera, his umbilical cord, noma their umbilical cord, disconnected with the umbilical cord of Bethlehem Judah and connected with the umbilical cord of Moab, la khonzwa khona ithixo, la khonzwa khona ithixo. Now lithi ke iBhayibheli ke, ngesikhathi sebefika, lithi iBhayibheli, they settled down, they relocated, they changed the address. Oh, help me, Lord. They changed everything. They even changed the citizenship. Oh, because they left the place of birth. Behlela ngezansi bayohlala la kukhonzwa khona oBhali noAshera. And then the Bible says, after they settled down, the man of the house died. Died. Yeah. He died. He died. The man of the house, he died. Why? Because uhlangane nabantu iMowabi bawuchaza njengendawo la bathi they are the enemies of God. Yeah, they are the enemies of God. So bashiya uthando lukaJehova in the Bethlehem Judah, bahamba bayohlanganyana nezitha zikaJehova kwaMoab. Amoab. Now, the Bible is saying, emveni kokuba uElimeleki afe, lithi iBhayibheli uKiliyoni noMahoni bathola amakhosikazi kephi? Phakathi kuma enemies of God. Bangathola amakhosikazi phezulu eBethlehem Judah, bathola amakhosikazi in the enemies of God. And then the Bible says, emveni kokuba bashade, wafa uKiliyoni, wafa noMahoni, kwasala uNaomi, kwasala uOrpah, kwasala noRuth ekwaMowabi la kukhonzwa khona ithixo. Ya, la kukhonza khona ithixo. Nikhona, abazalwane? Nayi into engiyithandayo about the Bethlehem Judah. IBhayibheli lithi the name didn't change ukuthi semzini wesinkwa, but the situation change. Nalela, sometimes asisahlali ngenxa yokuthi sesilindele ukuthola, kodwa sesiyahlala nje ngoba kusendaweni yeprovision. Asisahlali noma sifuna ukuthola noma singatholanga, kodwa siyahlala noma sitholile, kodwa siyahlala for the fact ukuthi kusendaweni yesinkwa, ikhona into esengenzeka, ikhona, ikhona. Ya, ikhona, ikhona, bafowethu, ikhona. Ngiyakhumbula ngisagibela itekisi njalo, kwakuthiwa ngiyehla laphaya esitezi. Mawuthi uyasibheka, isitezi asisekho, kodwa igama lisasele ukuthi ngiyehla esitezi. Nofikayo endaweni uthi ubowehle esitezi, athi uyasibheka, isitezi asikho, kodwa isitophu sikhona. Kukhona ofikile namhlanje othi ngiyilindele le provision ngoba ngiyazi ukuthi la ekhaya isemzini wesinkwa, kodwa iprovision mawungayitholi, as long kusakhona igama. Power! As long kusakhona igama. Hawu bafowethu, bahamba abanye, bahanjiswa ukuthi iprovision abayitholi, bahlala abanye, bahlaliswa ukuthi iprovision bayayithola, kodwa wena namhlanje kuzokutshela, uyayithola noma uyitholi, kodwa hlala. Power! Hlala. Ya, siyahlala, siyahlala. Nikhona, abazalwane? Ya. So lithi ke iBhayibheli ke, ngesikhathi besahleli, I want to believe. Even negama lashintsha. Ingakho amemezela ngosuku lokubuya. Oh, I'm getting ahead of myself, I'm getting ahead of myself, but the name changed. Waze wathi naye, "Ungabe usangibiza ngoNawomi, ngoba yikho into satisfied in me, ayikho into engijabulisayo, ayikho into engenza ngibe happy, kodwa ngibize Mara because I'm passing a situation." Yeah, bize Mara, bize Mara, bize Mara. Nikhona, bazalwane? Ngibize Mara. Oh, kodwa Nkosi yami, kodwa Nkosi yami, ya, ngibize Mara. Yabona, imistake ongayenza ukuthi ushiye the place of provision ngenxa ye temporary situation. Don't leave the place of provision because of the temporary situation. Don't leave the place of provision because of the temporary situation. Don't leave the place of provision because of the temporary situation. Don't leave the place of provision because of the temporary situation. Don't leave, don't leave. Touch your neighbor and say, "Don't leave. Don't leave." Yeah. Now, lithi ke iBhayibheli ke, ngesikhathi esahleli kwaMowabe edabukisile, eshiywe umnyeni wakhe, eshiywe ngamadodana akhe, kuphelile, esele noma lokazana naye seyiqambe negama, wayibiza ngokuthi uMara. Oh, we are praying now. We are praying, Holy Spirit. Now the Bible says, last funda khona, check verse number 6. Lithi iBhayibheli, the word, the word, the word, the word, the word, the word from Bethlehem Judah came kwaMoab. The word from Bethlehem Judah came kwaMoab. The word from Bethlehem Judah came kwaMoab. Ngoba lelizwi alinandaba ukuthi usehlathini, alinandaba ukuthi la ukhona khonza ithixo, alinandaba ukuthi uthakathwa kangakanani, alinandaba ukuthi uboshwe kangakanani, alinandaba ukuthi usemanzini angakanani. But the word, the word, the word came, the word came, the word alibhekana nesimo ukuthi ngangena yini, but the word came. Alibhekanga nama-cities noma alibhekanga ney'ndonga ukuthi ngangena yini kuleli khaya, but the word came. Power. The word came. Nikhona, bazalwane? Yeah, the word, the word, the word came, the word came. Bona bafowethu, kunezinto ongeke ukwazi ukuyihlukanisa phakathi kwaJesu nokuhlala. Angisize mangcole ngisho lento. There are things ongakwazi ukuyihlukanisa, kodwa angeke ukwazi ukuhlukanisa uJesu nokuhlala. Uthi uJesu, "Hlalani eJerusalema nize nemphathisa amandla." Zonke izinkulumo zakhe eziningi wayekhuluma ngaphathi ukuhlala. Uthi, "Hlalani eJerusalema nize nemphathiswa amandla." Mpostoli, uyangichaza uMaria noMartha. Lithi iBhayibheli uMaria wagijimela ukuyohlala ey'nyaweni zikaJesu, but uMarta wahamba wayokwenza ama-chores asendlini. Sesimgwebe kakhulu uMarta, sathi uMarta yikho into eyayiyenza, kodwa la sikhuluma ngabantu ababili. IBhayibheli lithi they were sisters, they were sisters. Ngamanye amagama, they were in the same blood, they was in the same roof and they were sisters. So Mary know the presence of the Lord, but Martha is serving the Lord. Mary know the presence of the Lord and Martha is serving the Lord. Ngithini? Ngithi Mary was busy praying and Martha was busy serving in the house of the Lord. So uma uyikholwa, ungagcini kuphela in praying, jampela naku-serving. Mawuyikholwa, ungagcini kuphela in serving, jampela in praying. Uyabona, iBhayibheli malithi they were sisters, ngamanye amagama lithi in the same kholwa akube noMary and in the same kholwa akube noMartha. Uthi mawusefa ubeke iy'tulo, kuzwakala uthi sharp rokothaya yentekhele bekhoshaya. Athi noMary yathandaza, kubonakala ephethe imophu. Kwenzakalani? Mary and Martha in the same body. We serve and we pray. We don't serve only because maseva kuphela kukhona abazoba ama-dwarf in the spirit. And then uma ngabe uthandaza kuphela, angeke usube usizo in the house of the Lord. Kumele ukuphathe kokubili. Be giant in the spirit of the Lord, be also giant in serving the Lord. Khona bazalwane, ya, siyahlala bafowethu, siyahlala. Sometimes kuba buhlungu ukuhlala, kodwa siyahlala. Nikhona kodwa bazalwane? Ya, siyahlala. Sihlala kumnandi, sihlale kungemnandi, sihlala besithuka, sihlale besihlekela, sihlala sikuthola, sihlala singakutholi, siyahlala. Now la sifunda khona ke, sengithandaza, lithi iBhayibheli ke, izwi likaNkulunkulu lifika ngaleso sikhathi. So izwi likaNkulunkulu liyanqamula bafowethu, liyanqamula. Ingakho iBhayibheli athi umhlabeleli, izwi likaJehova langihlaba inhliziyo yami, langibonisa ukweduka kwami, ngoba liyafohla njengamanzi. Athi iBhayibheli liphunzisa impabala, athi lihluba amahlathi aseKadeshi. Izwi lakhe linamandla. Athi kudala ongekho kube khona. Izwi lakhe lingamandla. Athi lihluba amahlathi izwi lakhe, athi lisephula imisedari yaseLibhanoni. Mabeyicheck imisedari, kwakuyihlahla ezayiqinile, kodwa izwi likaJehova liyayisephula leyo msedari. Athi liyisanto esiqhekeza amadwala, athi liyimvula elinethisa ogwadule, athi liyidwala elikhipha amanzi izwi likaJehova. Athi lidala ongekho kube khona, athi okufile kuyavuka, nanamhlanje kuyavuka, nanamhlanje kuyavuka. Bafowethu, uma ningangikholwa, ngicela niyongibuzela ubhuti Lazaro. Lithi iBhayibheli wayesefile, ithemba selingasekho, esenuka. Kwasho ukuthi lelizwi alinandaba nokufa kwakho, kodwa mase lifikile, konke okufile kuyavuka. Ibhizinisi lakhe elifile liyavuka, yonke into yakhe efile iyavuka, imisebenzi yakhe iyavuka, umshado wakho uyavuka, because his word Power! His word, his word. Nikhona abazalwane? Awu, sengiyavala, apostoli. Lithi iBhayibheli ngesikhathi omata belungiselela ukuyogcoba isidumbu sikaJesu, bathi besasendleleni bahlangatshezwa amasosha amabili. Lathi bathi bayangena, bathi bayaqhamuka, bafica itshe livulekile. They were shocked, they were surprised ukuthi kwenzakalani. Kwathi abantu abangakholwa, kodwa Nkosi yami, bezwakala beba ne-revelation, bathi, "Nimfunani ophilayo kwabafileyo? Nimfunani ophilayo kwabafileyo? Nimfunani ophilayo kwabafileyo?" Bezwakala bethi, "Anizwanga yini ukuthi inkosi yenu ivukile? Inkosi yenu ayikho ethuneni, inkosi yenu ivukile." Namhlanje emini ngizomemezela ukuvuka phezu kwempilo yakho. Ngesikhathi kuvuka yena, nathi siyavuka. Ngesikhathi kuphakama yena, nathi siyaphakama. Ngesikhathi kuphakama yena, yonke into yethu iyaphakama. Ake umemeze, "Uvukile, uvukile!" My apostle. Awuphinde umemeze uthi, "Uvukile." Memeze uthi, "Uvukile." Uma kufika izwi lifika kaMowabi, uthi uNaomi kwaMowabi, "Abafana bami kukhona abakutholile." Kusho ukuthi noma sikwaMowabi siyathola, size sicabanga ukuthi. Sisendaweni eright ngoba siyibona sithola. Ngoba abafana bathola abakashoni. Yabo ngiphinde mfundisi, hayi mfundisi. UKhiliyoni noMahoni abashonile. Bafika kaMowabi bathola abafazi. Ngoba kuyenzeka umuntu asuke eBethlehem ehlele kaMowabi ngoba afika athole ngempela aza cabanga ukuthi bengiyibambezele eBethlehem, nansi indawo okutholwa kuyo, kanti akazi ukuthi izinto ezitholakala kaMowabi zenza ithixo zakaMowabi zifuna imhlatshelo. Izinto oyithola kaMowabi zenza ithixo zakaMowabi zifune imhlatshelo. Imhlatshelo kuba yigazi. Ungajabulela ukuthola kaMowabi ngoba usazokhokha ngegazi. Thatha lento engishoyo, bafundisi bami. Uma beqeda ukuthola abafazi bayaginqika, bayafa. Ithixo zakaMowabi zithi senibathathile, senitholile, kodwa khokhani, and thina samukela igazi kuphela. Yeyi, ungasuka eBethlehema, ungayilandi into zakaMowabi. Kuyafiwa kaMowabi. You testify today mawakwaMowabi, kushawa izandla, uposte, uposte, ubona utholile, kanti usazobhadara, and masubhadara uzobhadara ngegazi. Ngazi ngani ukuthi imhlatshelo leli gazi? Ingoba ithixo mayifuna imhlatshelo yegazi zifuna a male. Khwathi phalaza yini kungafi uNaomi? Yini kungafi uNaomi? Mhlamba ngiphendule kanje, mfisi, yini kungafi uRuth noOpa? Abakhona la bajwayela ukuhlabela ithixo, so ithixo they are well pleased ngabo. Then we are left with four. Khona uNaomi, khona uMahlon, Kilion, Elimelech. Why kungafi uNaomi? Ingoba ithixo mayifuna igazi zifuna a male. That is why every time makuzohlatshwa kwahlale kushiwo kuthiwa thathani inkunzi, take a male and a male animal, male animal, bese nihlaba yona. Ingakho noJesu kwamele kwabezohlatshwa ewumoya, kodwa kwamele agqoke umzimba, not of a female but of a male, ngoba uzohlatshwa. Yebo. Misithi asifuna ukuqeda emzini wakho, asiqali ngawo, siqala ngendoda. Looking for a male blood. Afa amadoda amathathu aseBethlehema, afa kabi, afele ezweni lokuthunjwa. Ungafi ukufa kubi, ufuxabene noNkulunkulu ngenxa yokuthi khona izinto zakho beyingahambi kahle, wasuyabaleka wayozama ezinye izinto. Monde, ngibuza ukuthi yini leyenza ukuthi Ukuthi ingabikho umuntu okhuza omunye la ekhaya phakathi kwamadodana, unkosikazi, ubaba. In fact, why le 3 ingahlangananga ukukhuza ubaba ukuthi asingaphumi, ngoba kuthi ubaba owathatha umndeni wakhe. Yini laba bengamkhuzi bethi, "Baba, singaphumi eBethlehem"? Ayindaba engabikho ofikelwa irevelation yokuthi igama likakashintshe. Moya uthi kimi, ingoba njalo uma isitha sifuna ukungena, siqala sikuseparate so that ungezwa umuntu. Yini le family engekho nomakhelwane wababona bephethe impahla bephuma ngesango owabakhuzayo wathi, "Ningahambi, hlalani phansi"? Yingoba uma isitha sifuna ukuqeda ngomuntu, simenza ngezwa lutho, ahlulwe i-alignment, ngoba i-alignment iyona eyenza uzwe, ngoba senza umuntu aqale asuswe. Bafowethu, lento ngiyibona eGenesis chapter number 2. Uma inyoka ifika kumuntu, ayifikanga yamdlisa isithelo noma yamenzisa isono esala abeshiwe khona in the east side of the garden, kodwa senza umuntu ahluleke ukuhlala in the east side of the garden, ahamba ayohla. Umzalwane ohlulwa ukuhlala usenkingeni, ngoba isitha njalo masifuna ukungena. Aya Sha! Uma isitha singena, sibakhomba phakathi nensimu, bayasuka la bekumele bahlale khona. Mfundisi uthe uJesu nokuhlala kuhlukana, uthi, "Hlalani kimi, nami ngihlale kini, namazwi ami ahlale kini." Bafowethu, umke wafunda ukuhlala, kunezinto okumele wazi ukuthi uSathane ngikaphinda kuthole kuzo, ngoba ukwazi ukuhlala. uNkulunkulu uthi kuJesu encwadini yamaHubo, uthi, "Hlala at the right hand, hlala at my right hand." Yenza njani? Talk to me, somebody. Yenza njani? Hlala at my right hand, bese thi uma uke wahlala, "I will make your enemies your Power! Kuyahlalwa. Hayi! The enemies will never be your footstool usamile. Your enemies will never be your footstool usehla wenyuka. Your enemies can only be your footstool. Hlala. If God can command his son to sit, ngizokwenza izitha zakho zibe ngaphansi kweenyawo zakho. Manje ke, ongcwele, pho inkinga iba kuphi? Yini lesenza sihluleke ukuhlala? Seyiphenduleke umfundisi, uthi, is the temporal situation changing? So in other words, khona umuntu la odlula kwi-temporal situation. Let me tell you today, awuthakathiwe. Khona umuntu odlula kwisimo la endlini sokulahlekelwa, khona umuntu odlula kwisimo la endlini esimenza khale, khona umuntu odlula kwisimo la bese qanza zonke izinto zakhe seyilungile, wavele wayibona seyihlakazeka. It's a temporal. Please touch your neighbor for me and tell them it's a temporal situation. Please touch another neighbor and tell them for me it's a temporal situation. Why this situation? Let me answer as I am praying for those. Why this situation? Why this situation? Uthi umfundisi ke, into ebenze basuka bahluleka ukuhlala ingoba kwafika a temporal situation. I can then conclude and say temporal situations zokugulelwa, zokulahlekelwa, zokubhedelwa izinto, temporal situations zokungaqashwa, zokungatholi increment, zokungatholi promotion, temporal situation zokungatholi mshado, temporal situation zokungatholi bantwana, temporal situation zizelana, zizela ukuzo kusho ukuthi inkosi ngoba isebenza ngezikali. Mayifuna ukubona inkosi ukuthi bangaki abaready ukuthi izitha zabo ngizenze their footstool. Inkosi yasezulwini akuyona eletha temporal situation. Inkosi yasezulwini akuyona eqeda isinkwa eBethlehem. Isandla senkosi masiphezulu kweBethlehem, khona yonke iprovision. Inkosi ayinakho kubi, ayinakho kubi, futhi inkosi ayisoze yakusathane yayocela okubi ukuthi kwehlele wena. Kodwa inkosi uma ifuna ukubheka icapacity yokuthi usulindele yini that your enemies are your footstool, inkosi iyadedisa isandla bese isitha siyangena sithathe isinkwa. Lento odlula kuya kuyena uNkulunkulu ayenziwanga uNkulunkulu, kodwa ivunyelwe uNkulunkulu. Uyivumeleleni uNkulunkulu? Uthi uJesu mayifika kaLazaro, uthi uLazaro akafile. Uvumile uJesu ukuthi uLazaro aze agule, aze afe, azangcwatshwe, kodwa uthi nasi isizathu ngivumile, uthi ukuze indodana yomuntu ikhazinyuliswe. UJesu uyakubluetooth ushilo uzowe ulindele ukuthi afike, avumele kungene emzini wakho, avumele isinkwa siphele eBethlehem. And is checking capacity. Uyakwazi yini ukuhlala aya noma isinkwa singasekho? Uyakwazi yini ukuhlala during the times of trials, tribulations and test? Uyakwazi yini ukuhlala ngesikhathi inyama yakhe ingasavumi? Uyakwazi yini ukuhlala ngesikhathi sokuphela kwesinkwa? Nombuso, kuleli bandla singene kwisizini enjalo. Kulezi insuku I've been meditating, looking each and everyone's lives. People bayagulelwa, bayashonelwa, bafelwa iy'moto. Things are happening. I'm crying and I'm asking the Lord, sithakathe ubani? Thi uMoya oNgcwele sithakathiwe because it's a transition, it's a transition stage, it's a transition stage for kingdom citizen. So inkosi izosefa amagowa bangaka bazokwazi. Power! Uthakathiwe ned uzobhekwa, because we are in a transition mode as the church. Zobhekwa mjiyakho ukuthi ungahlalani unama-degree kodwa umsebenzi ungawutholi, ungahlalani, because we are in a transition mode. Angithi singena kwi-season of power, so asikwazi ukuhamba nabantu Hayibo. abangakwazi ukuhlala bayothola ama-benefits, abantu abakwazi. Hey. Whatever you are going through, whatever you are going through, ivunyelwe ezulwini. Can you pass the test? Can you pass the test yokungahleli kwaMowabi? Mawuke wehlela kaMowabi, maybe you will get the job kaMowabi. Bayatholakala oRuth no-Orpah kaMowabi. Maybe you will get that promotion kaMowabi. Angiphiki mina, angiphiki mina, ngiqambela uma ngithi ngeke uthole lutho. Bayatholakala oRuth no-Orpah kaMowabi, but the price you will have to pay is your blood. Feel like you're going through that season la uzwe kuthiwa khona izinto ziyenzeka, izinto kwaze kwazinto ziyenzeka, kodwa wena kwenzeka iphambene nje kweyakho impilo. Kodwa ngikhona la, kungabe i-altar elinenkinga, shuthi umpostoli akasathandazi. It's a season yokuhlala. Ungakwazi yini ukuhlala and enjoy the temporal situation? Because let me tell you good news, it's not a permanent situation, it's a temporal. Ngivale kanje. Jesu namandla onke wake weza ubuhlungu seGetsemane, wakhala nyembezi, waze wakhala kwangathi kuphuma igazi. Kusho ukuthi naye wayedlula kweyakhe i-temporal situation, waze wazakala ethi, "Hey Baba, ngeke lesitsha." Asedlula, kodwa wathi esemnyango esethi uyaphuma, wabuya wathi, "Hayi, not my will but your will." Listen, wahamba wayongena ethuneni. Ubani? UJesu. Ubani, bezalwane? Wafika ethuneni, umzimba wakhe wahlala iy'nsuku ey'ngaki? Wenzeni umzimba wenkosi uhleli kuphi, bazalwane? Hawu, angilazi ithuna, angilazi ithuna osukuthi liphezu kwempilo yakho, liphezu komndeni wakho. Kodwa noma kusethuneni, senza njani? Angiyazi le grave oyibona ukuyo, kodwa inkosi esiyikhonzayo yahlala ethuneni, yangahlala usuku olulodwa, yangahlala iy'nsuku ey'mbili, yahlala iy'nsuku ey'ntathu nobusuku obuthathu. Two after 3 days and 3 nights, kwasho ukuthi isithestiwe i-capacity yokuthi iyakwazi ukuhlala. Kwa itshe layivulekela, itshe layiginqikela. When you have been tested ukuthi uyakwazi ukuhlala, itshe libekiwe. Liyaginqikela. Itshe libekiwe. Liyaginqikela. Haleluya, shaya. Usukuzama ukuliginqa lelo tshe, liyeke lizozi Ginqikela. Thujobe masengivivinyile, uma sengivivinyile uthi ngiyophuma, ngiyakwenza njani? Njengegolide ngizovuka, ngizovuka, ngizovuka Sathane, ngizokutshela ukuthi leli thuna ongibophe kulo, ngicela wazi ngizovuka. Yebo. Ngizovuka. Yebo. Uma sengivivinye waqeda, ebonile ukuthi ngiyakwazi ukuhlala, Sathane, you must know. Yebo. Ngizophuma. Yehla mlilo kaJehova, uwa usibonakalise. Yehla mlilo. Yehla mlilo. Yehla mlilo. kaJehova usibonakalise. Yehla mlilo. Yehla mlilo kaJehova. Usibonakalise. Usibonakalise. Yehla mlilo. Aphakamisa izandla zakho la ukhona, phakamisa izandla. Awunaki impilo yakho, naki impilo yakho. Sibonakalise. Usibonakalise. Phakamisa izandla zakho and focus on your life. Yehla. Kumele kuphume wena kwelakho ithuna. kaJehova. Nawe mlilo, umlilo. Usibonakalise. Yehla mlilo. Yehla mlilo. Ay, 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 ay. kaJehova. Sibonakalise. Usibonakalise. Yehla mlilo. Yehla. Yehla mlilo. Asemsizeni na umlilo kaJehova ngapha. Usibonaka. Inkosi khona ezobakhipha namhlanje, khona inkosi ezobakhipha, khona babuyela eBethlehem namhlanje. Ay. Kodwa opha Ayi. uzosala. Uyena okhuphukayo manje ubuyela eBethlehem. Hallelujah. Ngoba isinkwa Hallelujah. sibuyile. Hallelujah. Awumlilo, nawumlilo, nawumlilo wehlela amakhanda abantu manje. Khona abantu abakhiphayo, khona abafaka eBethlehema, kunabantu abakhishwayo, kunabantu abafakwayo, kunabantu abakhishwa eBethlehema. Hallelujah. Kunabantu abafakwayo. Hallelujah. Kunabantu abakhishwa eBethlehem. Hallelujah. Kunabantu abakhishwa kwaMowabi. Yebo. Bafakwe eBethlehem manje. Hallelujah. Hey, hey. Hallelujah. Shoyabaya. Kunabantu abakhishwa kwaMowabi manje. Bafakwe eBethlehem. Nkosi, ngiyababona. Nkosi, ngiyababona. Awumlilo, nawumlilo, nawumlilo. Awumlilo phezu kwamakhanda abo. Hey. I don't know. Oh, kunabantu abakhishwayo. Bakhishwa kwaMowabi bafakwe eBethlehem manje. Kunabantu abakhishwa emathuneni okade baboshwa kuwo. Uvukile, bayavuka. Nawa amandla ovuko, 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 nawa amandla ovuko. Wonke umuntu uphakamisa isandla sakho.